This is ANC rally ibilaphaya eLimpopo. Ya, ibilapha eLimpopo. Bafowethu ngifuna ukuphawula ngale rally ngoba ngiyabona ey'nkundleni zokuxhumana kuphostwa ngale rally. Ake ngiphawule nami ngale rally ye-ANC. Bafowethu, khona into esengiyibonile. Amaqembu ezepolitiki bafowethu ahlakaniphile. Angifuni ukukhuluma ANC yodwa because lento ayenziwa ANC yedwa. Maningi amaqembu ayenzayo, o-EFF bayenza. Maningi bafowethu amaqembu ayenzayo. Ikakhulukazi lamaqembu aluza iy'namba ayayenza lento engizokhuluma ngayo namhlanje. Uma uhlakaniphile-ke uzongizwa uma uhlakaniphile. Uyabona u-ANC into usuyenza namanye nje amaqembu abasayi ey'tediyamu lezi ey'nkulu ezifana no-Soccer City, Lokhuzani, Moses Mabhida Stadium. Abasayi kulezo y'tediyamu lezo. Sevele bebizele ama-rally wabo kulezi y'tediyamu ezama-ground ezina-grandstand encane yabo, ekube seba i-ground phansi. Uyazi bafowethu, khona into engifuna ukunitshela mhlawumbe ningakaze niyinake. Abave bebaningi abantu abasegrawundini. Thatha abantu abasegrawundini ubase ku-grandstand. Vele singagcwala isidala i-stadium. Hey, bafethu, let me repeat it again. Mhlawumbe anizwa kahle lento. Uyabona abantu mabephansi noma mhlawumbe basemgwaqweni noma basegrawundini, baningi labo bantu. Baningi labo bantu labo. Once abantu baphansi, baningi labo bantu. Bathathe labo bantu abaphansi ubase grandstand. Ubone ukuthi sizogcwala yini i-stadium. Yabo labantu laba baningi. Labantu baningi labo. Kodwa uma ungabathatha labantu, ubathathe ubase grandstand, ubase eLokhuzaneni mhlawumbe eMabhida. Angakhulumi nge-Soccer City, ngisakhuluma ngamaBhida kuphela. Yazi labantu bangaba ingcosana kanjani? Lento ke ngikhuluma from experience. I know what I'm talking about. Thina sijwayele ukuba nezinkonzo mhlawumbe ey'tediyamu ezifana noMabhida ko-Absa Stadium. Uthola ukuthi mhlawumbe i-stadium besingagcwele bekungayona i-full capacity. But uma sesiphuma enkonzweni sesihamba lapha phansi, ngendlela esuke sibaningi ngakhona. Baningi bafowethu abantu abaphansi. Uthola ukuthi mhlawumbe okay, sinenkonzo laphaya eLokhuzaneni eMabhida. Kube nesikhathi ke sokuthi sehle siyolokhuzana, siye egrawundini siyolokhuza amakhwaya. Sigcwala egrawundini, ungabonakali nokuthi ku-grandstand, e-grandstand mhlawumbe bambalwa abantu abaphungukile baye egrawundini. Ungabonakali nokuthi khona abantu abesuka e-grandstand baye egrawundini, kodwa uthola igrawundi seligcwele liyanyimfika igrawundi. Bafowethu baningi abantu abaphansi kunabantu ababa kwi-grandstand. So amaqembu-ke njengamanje asesibonile leso strategy. Amaqembu ezepolitiki akasafuni ukusebenzisa amalokhuzana, ama-stadiums amakhulu ngoba kuzoba yihlazo. Angeke sigcwale i-stadium, angeke sigcwale. So amaqembu akhetha manje ukusebenzisa lama-ground anyana azi ukuthi abantu kulula ukuthi babe baningi mabegcwele phansi. Khona sizobabaza sithi hey, yiphi le-ANC okuthiwa iyaphela, yiphi le-ANC okuthiwa iyaphela, yiphi le-EFF okuthiwa iyaphela. Bafuna sibabaze. Kanti hayi bafowethu, we are very very intelligent. Nanokuthi-ke bafowethu okunye ekumele sikukhumbule. Phela kuvoti labo bantu kuphela. Yabo njengoba i-ANC ibine-rally eLimpopo. Mhlawumbe labantu laba mhlawumbe bawu-20,000 ngiyalinganisa. Labantu laba 20,000 people, abantu abaningi kabi mabephansi, yabo. Mhlawumbe labantu bawu-20,000.
abantu abawu-20,000 bafowethu abenzi ngisho isithi eyodwa makuvotwa abantu abawu-20,000. So ningabothuswa abantu nje abasegroundini, ningabothuswa nje leyo nto. Amamiliyoni abantu abavotayo, nabothuswa bafethu amarali. Inganithusi ngisho noma ngabe ngagcwala istadium, ngisho abantu abagcwalisa istadium mhlawumbe ama-seat awu-2 kuphela makuvotwa, only 2 cities makuvotwa. Abantu abavotayo eSouth Africa amamiliyoni. And sikhumbule futhi la bekuseLimpopo la i-ANC ine-support khona nase-Eastern Cape ke. Kodwa e-Eastern Cape manje bayihlobuka manje i-ANC. BekusekuLimpopo ke laba bafowethu. Asibonge ithuba.